Hayi ngithe nje ake sidrive size ngapha isisuke nje lapha eKFC. Kuyasifithi bese KFC. Kahle kwenzakaleni lapha. Awusichazele kwenzakaleni la. Yini enzakale lapha ukutshela Hey wena yenzekile lapha imali. Mawusayo order wena. Lo komfana wesecurity. Uyasuka lapha. Uzongidisturba kubhosha kuyangqongqoza la kuyangqongqoza. Hawu, ngibone lokho nje ngakwahlele kuyangidaqodo lento enilwelayo. Lento li toilet. Lalela angqongqozanga kuphela wamuntu. Uthe ngqongqoza wayevula. Mana akamtshela. Usuqedile noma ungaqedi lokho kade wenza la. No, uthe methi yavula. Angimhlaba ngempama same time. Hey ngibone sikududula isikhukhula ndoda ithiyelile yokushayisa komnyango kwachitheka inyama uchitheka drink lapha yini bese kwenze hey ngibone ngamandla le ndoda hey Sokuthi umuntu ozodivithika lapha ngiyakutshela ivela record le yato le yana. bala ka kube kusashida kodwa No, lo mfana bengithi ngigcwalisele nje. Uvula kanjani ngisasebhizi uvula kanjani? Ngisathi ngithi ngiphi? Uyazenza. Manje ungitshela, mawucabanga ubani ngathi izofika. hayi ngeke lethi yokuphila hayi bika ngitungi kamyama uzobe kushuthi Ngabuyela lapha uzobe kushuthi ngiyabuyela lungu. Ngabuyela. Hayi ngeke madolani nahlekisa. Ngabuyela lapha.